South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lana khona nibele uMduduza Mkhwanazi. Sivela kwenhlangano ithuleleni organization namhlanje ke sinibele ngaphansi kohloko esithi ke abantu bayagula. Okuyi channel entsha ke inhlangano ithuleleni enye ezosungulwa njengamanje kuma YouTube channel zethu. La khona ke esambela abantu ngokwehlukahlukana kwabo eguleni zabo osoke benazo nabasoke becela usizo. Namhlanje ke singapha endaweni yaseshowe ethi isemakhilimba la sikhona ke emndeni wakaMthethwa ke sizobona ugogo nganza kwethu. Ugogo ke nangahlele eceleni kwami ugogo bathi unenkinga ukuthi wavelwa ilesi simo asimvele la ebusweni esesenza ukuthi angabe sakwazi nokubona ngisho emehlweni amehla avalekile. Sizozwa ke ngayo ugogo ukuthi lento imqale nini na uthi ke bathini odokotela mangabe ehamba ibhedlela. Sawubona gogo. Ninjani ma? Happy. Yebo mambani. Maxolo. Uganele? Uganele kwaMthethwa la ekhaya. Khona la? Gogo zike zasithinta izingane sikhathi singaphambili. Sasa siyasho ukuthi nathi yonke uNkulunkulu mayesikhumbula siba namandla nokuthola mhlambe imoto engasiletha ngapha so sifike sikubone gogo. Sekuze kwenzeka uNkulunkulu wasikhumbula sikhona ke ngapha ekhaya. Kwenzakalani gogo? Kwafese kwayiphela, kwafese kwayimilela nje. Kwayimilela? Ngamuphi unyaka? Kuthi ansazi neminyaka bamfundile wengane yami. Kudala. Kwabuye kwaphela futhi ngahlala ke. Manje hayi kwabuyela futhi. Senze ngiye esibhedlela. Esibhedlela bathi angiye leso singapha sengwelezana. Bangangenza lutho ke nakhona. Asebuye ngiyele ku Albert. Albert banishutha nje kuphela bangangenza lutho futhi. Manje ade sisahamba engwelezana, sithe sihamba engwelezana. Athi nje phakathi anomnyaka usiphelile sithi ufuna babesilande impumela. Ngabe isafika imoto kuzosithatha unomphela sayihlalela ke. Manje impumela yakho wayithola? Akazifika imoto izosithatha akaze siyithole. Uyulando imoto yakho nesibhedlela? Inihambise khona? Manje uhleli ngoba ingekho imoto ezokuthatha ukuthi kuse sihambe ngayo njoba bebenquma isikhathi bethi asifike ngo7 ifike ke sithatheke yena esihambiseke. Yebo. Engwelezane. Sathi ngalelela ufuna bekulanda imphumela yangafika imoto bathi kunesiteleka esibhedlela. Namanje ngabe kusekhona isiteleka kodwa kusema. Phela sesibuye sinakeke. Yebo. Ngifuna uqamba mangaze sibuye sicabanga. Injani gogo ibhlungu lento noma injani? Ngalhlungu. Ayibhlungu nje? Yebo. Amehlo kuphela angaboni. Yona cha inankinga. Amehla waboni ngoba ubukhulu base ziyavala amehlo manje ngiyabona ihlo libona kancane ngalesedini lami. Kodwa angiboni kodwa noma ngathi abonakala lutho. Kodwa shem. Kodwa khona lapha cha kuhlungu kuphela. Uma ngase isuke amehla azokwazi ukubona. Angisazi ubindala lento umuntu ngobe zabona angisazi. Ngiqamba manga basalelana ngeke. Ithuswa yilokho phela lento bindala ngoba manje muthi indala lento. Sonke lesi sikhathi ukuthi ke bebethini ibhedlela mhlambe ngoba phela uqala ngihamba isibhedlela manje angithi. Bebethini gogo mhlambe yini angazi uzobiza ngothi yini. Iyahlinzeka noma ihlinzeki yini? Bathi bejika kiba sebethi engwelezana hayi ngaqala ngakudokotela. Wathi udokotela ngeke engahliza phakathi kwezinto ezimbili lo. Yebo. Ngoba kunjena noma kwahlizwa uzoshona. Mengashona uzohlanya. Basho njalo nje. Lapha emphumeleni bebengasho lutho bebengakasho lutho kodwa udokotela walisha kanjalo nje udokotela. Nase Albert bathi khona lisendaweni embi nje. Island hayi. Bagcina bengishuthile ke lapho kuphela. Yebo. Yabuya ngabe ngisaphindela ke na. Manje usuphila impilo nje ukuthi ubanjwe ngengalo kodwa egcekeni ekhaya? Yebo.
noma kuthiwa mhlawumbe edrobheni emholweni usobanjwa ngengalo? Cha, ngiyathumela kuhamba nayingane. Awusakwazi ukuhamba? Hayi, namadola amphethe akuvumi nenyawo. Yebo. Ngeke ngikwazi ukuhamba phakathi kwabantu bakusuke kugcwele. Kwazi kabuhlungu gogo yabo. Kubuhlungu nami iyangithusa bengisendele la efonini yabo. Nami ngayikhombisa abafethu ngathi nasi isimo ngapha eshowe yabo sentombi endala. But ke siyayibuza nathi sangaba nazi impendulo ukuthi yini le yabo. Futhi indlela engiyibona ngayo ungazi ukuthi kulesi sithombe sesitholile thina engengaka yabo. But ke bazachaza izingane ukuthi awusaboni. Abantwana nabo mama? Cha, bashona. Bonke? Yebo. Uncese mama, uncese. Hlini ingane kaSiso. Yebo. Esigane naye. Yebo. Ngoba singabantu khona abakholwayo, khona abathembele ezintweni zesizulu. Nabahambayo bambe bebuza kubantu abakwazi ukuthi babheke lapha nikaze nibheke ukuthi mhlawumbe ngabe imbangela lento ivelaphi. Babe namanga phela nabo labantu. Akaze sibheke. Kodwa nje engiyalelwa abantu ngingikwenze. Angiyeki. Yebo. Ngoba khona sebangiyalela lokho leninu ukuthiwa unwabo. Unwabo? Bathi unwabo lunjani mama? Bathi unwabo ngiyocaba ngalo. Ubona unwabo? Hayi phela unwabo ngani okuhlala ezihlahleni olupaqaza ngenduku bathi kophela ulukhothise bese ngakatholi ke ngisasho kubafana yabo ngicingela. Hawu. Bathi mana gogo manje mfundisi bathi kufunakala unwabo. Ngicabe ndukhothisa igazi lami. La ucabe khona. Ngiko lokhiwa ngento kanje bese lupaqaza hayi seliyakhamisa liyakhotha ke. Bavelela unwabo. Bathi cha siyahleka noma kushoniwe sabantu. Bathi gogo into abayaziya kuyayilapha into enje noma? Washo njalo umuntombazana. Nathi kwakuyintombazana maphe. Yini umuntu wesiZulu yalapha noma umakhosi bani? Awubuye maphe kusho. Makaphe. Awuze uzochaza leyo nwabo le. Awuze makaphe. Kamba baka. Woza nje ngapha makaphe ngicela ungene volume lapha phakathi kwethu yabo. Uwe vele bulokhu usiqhuquzela usibiza la. Namanje usihambisa ibanga elide lokhu dlala ngathi kuseduze. Bafethu hayi kunzima. Uthi kuseduze. Sawubona makaphe. Umama bani? Mashozi. Mashozi? Ke khona la ekhaya? Khona endaweni. Umama endaweni la? Umama uhlobene kanjani naye? Mama ezala wami. Nkosi yami. Yebo. Singakangeni nje kakhulu awuxoxe leyo unwabo kuthi unwabo lunjani? Ngisaba kanje unwabo. Nami ngisaba bathi aso angolibamba simgcabe mase sithatha unwabo silithi bathi igazi yalithanda ikhosi igazi. Ngamtshena ke mina ugogo ngathi mina gogo ngeze ngikwazi ngisababi mina unwabo. Wathi ucela abafana mina ngiyabacela mina ngeke. Cha ngiyaqala ukuzwa ukuthi khona isilapha esinjengale sifuna kubanjwa unwabo. Nami ngangiqala ngathi mina ugogo ngeke. Ngeze ngikwazi sidaba. Cha abafana bangapha kombe kephi la? Esemakhilini. Emakhilini cha siyacela nabafana benkomo noma benezingane mhlambe umazi bona unwabo. Balibambe balilethe ngapha ekhaya kaMthetho mhlambe kuthiwa ke ugogo ke enze kuthiwa akakwenze mhlambe uyosinda. Ngoba phela ke izingane engakwazi ukubona unwabo uhambe ehlahleni. Yebo. Mama wena ufike nini ekhaya? Ufike ngo-2022. Umama esevele nje? Ebevele nje naye behlela yedwa. Uhamba behlala yedwa? Behlela yedwa yebo. Ushama. Ngoba ushilo uthe izingane besekho izingane? Akanazo yebo, wayehlala yedwa nje ecekeni. Uma nihambe emtholampilo kuthiwani ma? Bafike bemshuthe nje abamenza lutho. Bafike bemshuthe bemiyeke kanjalo bethi kodwa udokotela sakuye wathi udokotela emengase kuthiwa uyahlinzwa ngiphatha ukuthi engahlanya noma efe. Wathi ugogo ngicela ngiyekeni phansi ngamane ngize ngishonele ngisho. Sathula sase siya la eclinic la eMvutshini kwakhona udokotela owafikayo wafika wazombona
wambonela la khona be-clinic kodwa wasesalvesh wasesesithathe sesisengwelezane engwelezane-ke zalokhu sithathwa imoto yakhona ifike la ekhaya ifike isithathe sihambise sengwelezane njalo ke sihambise sesengwelezane basabumfaka kwimshini yakhona bathi bese bemfakile sebeqedile sofuna ukuthi sithole ilokhuzana imphumela ukuthi besho ukuthi engahlinzwa noma ngengehlinzwa kanjani kwavela imoto yangabe sasilanda akhe ngathi mesibafonela sibabuza bathi ena basazobuye beqale phansi beyo kwenza ini uqale phansi yebo kwenze appointment wabusha okushuthi njengamanje lilonke engalisho nishoda ngemali yokuthi nanithola imoto niyele nengwelezana yebo ngasho kanjalo kodwa ibona lapha esuke sihamba nabo udokotela esuke esilokhu siyongena naye khona lapha phela ngisho ngoba ugogo nibeveza ukuthi uthi kwathi abatelekile ukuthi nikwazi ukufinyelela engwelezana ukuze nikwazi ukuthola ama results so kushuthi isayilana kwathiwa kunesiteleka okusholoyo isihambisa yebo engisho ukuthi ke imoto eshodayo ukuthi nikwazi ukufinyelela engwelezana niyothola imphumela yebo okushuthi masinga nxenxa nje kubantu noma nabakhona la ababona endaweni eSouth Africa nekwazi Natal selonke kongakwazi ukunikela ngetransport noma ngemali etransport angathi khona amaveni aqashwa la yebo bakhona avela aqashwa imalini mangabe nisempangeni abanye bethatha u600 noma u800 yebo ukusempa engwelezana ifike kulinde yebo museqashile phela ifike kulinde yebo South Africa ngiyacela ngane zakuthi mangaba ngempela nisasilekelela nje leyo mali engakwazi ukuthi ugogo alekeleleke ke akwazi ukuphuthuma ngasengolezana sithola imoto azoyiqasha ukuze ayothola lemphumela sazi ukuthi ke kusuka kephi njengamanje kuyapi ngoba njengamanje ufuna sitholela lemphumela esho ukuthi ke yini lemphethe ugogo ingakwazi ukuthi ihlinzeke ngoba phela nje udokotela asho oqala kuhle ukuthola nowesibili nowesithathu kuzwakala ukuthi sebebonke bavumela ngento eyodwa yini ngoba iso lodwa alifani namahla amabili masebona yilokho ningacela ma yebo singacela lokho ngicela nawe nje sesiyicela njengomuntu omgadile gogo mhlawumbe yini mhlawumbe nidinga lapha ekhaya special kagogo akuzoba mhlawumbe kukhona okunye mhlawumbe kuyizidingo zikagogo mhlawumbe nazo ngicela mhlawumbe ukuthi uzisho etoilet baba ngiyamdonsa nobubona mhlawumbe uyalibona ngapha ngimdonsa ngishonisele kanti ubekuthiwa khona itoilet seduze kwakhe lapha endlini noma eyiwela nje indlu yakhe kodwa methola itoilet ngangcono ngoba engayigudlela iphumele ithe etoilet manje ngisho ngengekho kuyaphoqeleka ukuthi eze ngilinde ngize ngibuye lapha engiyakhona indlu yakho kiyo lengale eyo le yane itoilet libe seduze nendlu noma yebo libe seduze nendlu manje nasebusuku uphoqa ukuthi umthathe ngimphelekezele yebo ngimuse ngapha etoilet okay yebo ne toilet yebo okay nalokho ukuthi ke akwazi ukufinyelela engwelezana yebo okay ngilokho nje kuphela no kulungile ngiyabonga ngizwile ugogo ukuthi uphethwe umkhuhlane ngithanda i-interviews lokusenza iba yinde bathi angithi gogo tho awuphilanga mama hayi ngakhohlela bese ngimenyana nkosi yami umkhuhlane bade kwaqala nje nakukhohlela ekuneyinsuku yebo ngicela mawami usicelele usizo lwezempilo nakodokotela nje mhlawumbe bakhona babucala odokotela bema private hospital nabakuyena kuhulumeni nakubantu nje abangakwazi ukulekelela ngiyacela le ntombi endalo ukhuluma nje uyicelela njengoba kade esho ukuthi uyakhwehlela nje ngizwa sobe esemabheke nazo la ungakhuluma gogo ungakhuluma nabo bakulalela ngithini ngani ngicela zicelele gogo usizo ngiyacela phela usizo lona ngiyacela impela mfuna uqhamba amanga ngoba ngingena intando yami intando kuyintando kaNkuluNkulu ngeke ngisho ukuthi intando yomuntu lona usizo ngiyadinga ngiyacela konke sikubeka kuNkulunkulu sesikubhekise kuye
Yebo, South Africa siyabonga, siyacela ukuthi ivale la ngenza kwethu. Senizile kusizo likagogo nosizo alibekayo locela usizo lempilo. Sithe nje noma kukude ke asize sikwazi ukubona umuntu omdala simcelele usizo South Africa. Ngendawo thina ke sicela ukuncipha amandla sinawo, amandla asebantwini, sicela usizo lwe-South Africa. Siyacela nje ngenza kwethu. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya. Siyabonga sengathi ningahamba kahle nanambe noNkulunkulu. Amen, gogo. Amen.